umuntu omnyama wengagundi ngaphambi ukuthi ngize lapho angikuveza ukuthi yonke iminyaka every year maqala unyaka sinenkinga yezikole zabantu abamnyama ezigundisa izingane esikoleni kufanele si address njalo lento ukuthi hayibo lengane ayigundi lengane kuma ngekwazi phela ukukhuluma zonke izingane ukhulumela leyo ngane kusuke umsindo ezikole zabantu abamnyama ayizabelungu ngiqonda ukuthi lento ikhona yonke indawo not necessarily ezikole zabelungu. Okhokho bethu babengagundi inhlobo. Okhokho bethu babenolwazi olujulile ngempilo. Ngingajabula kakhulu uma osopolitiki bezolalelisisa ngoba ibona abantu ababi bafuna ukuthatha iside bencishelwe ulwazi. Babengagundi okhokho bethu ngoba kunento ababeyi-understand ngezinwele. Inwele zilanto ekuthiwa i-aerial ngolimi lwesilungu. Izinwele yizona ezixhumanisa wena nomkhathi. Izinwele ososayensi nosolwazi amaciko bazokutshela ukuthi unwele ngalunye lunembobo ekuyiyona eabsorber lokwesithi energy. Inwele zakho izona ezixhumanisa nemvelo yonkana. Okay. Okhokho bethu besahamba ngezinyawo bengasigqoki isicathulo babekwazi ukuxhumana nenhlabathi yonke at the same time ngezinwele axhumane nemikhathi kanye nangale kwemikhathi ngezinwele. Izinwele izona ezizale abaprofeti. Izinwele izona ezenze umuntu wakwazi ukukhuluma nomunye umuntu ekwenye indawo lento ekuthiwa i-telepathy. Izinwele izona ezenza umuntu akwazi ukukhuluma nezintaba nemifula. Umuntu ongenazo izinwele ukugunda empeleni represent uSatan. Uma ugunda nje satanism le no really asikuprove abantu abano Facebook nama internet uma uzobheka lo muntu ekuthiwa uLavey owaqala inkolo ebizwa ukuthi isatanism. uLavey wayeneyinwele ezinde emusician uthe mayithatha leyo nkolo wagunda ekhanda waze wafa uLavey 1999 kanje ngicathi 1999 engenazo inwele. So ke inwele zibaluleke ngalendlela esimangaliso kuyasikwazi ukuyiqeda indaba einwele la namhlanje ngaleli hour elilodwa. Ingakho sithe ngomhla ka2 kule nyanga ezayo sobe sikhuluma ngeinwele sobe sikuvezela izinto uyibona ama clip uzobona okudalwa ama shampoo lawo asetshenziswayo okudalwa amawiki izifo edalwa amawiki efakwa izifo edalwa ukulula inwele uyishise mawuyishisa inwele uzikhathofa wena from creation. You are cutting yourself away from the Lord of the universe. So ke inwele zibaluleke ngalendlela esimangaliso. Okay, ukugunda njengoba ngithi okhokho bengagundi kufike nini? Kufike nama missionaries. Ama missionaries afika la afike asitshela sigunde sibukeka sibabi. Uma ufunda eminye imbhalo zothola ukuthi kuma island njengoko Jamaica ezindawo babebulawa abantu ababebonakala benama logs. They feared umuntu oneyinwele inchuna sibuyele kule ngane lebe kuthiwa igunde esikoleni. Uma ngabe uyibonile inwele zayo they fear abelumbi. Abelumbi angisho abamhlophe bakwethu ningizwe kahle. Abelumbi kwalabo abaphethe izikole zethu abathi zigunda izingane